manje ola Cabra lo 5 Blue Papi bafika kanjani elifini? Fethu all over fethu ngahlangana nabo e-studio. Ngahlangana noBlue kuqala. Blue alaGoli bekwenye i-studio camp khona enye i-artist u-Venus Raps. Ashaya i-studio camp abiza ama-artist athize nje. And then uBlue lo yena oloko besifana lentana leyana. Inswempu nangehook. Hayi inswempu. Lokho isifana ngishalele bamvusa bathi kusewazoshilaya. Sihlezi sekusivukile sikanje like why are you not calling me? But umoya wakhe nje is just he's got a very good spirit. So from the minute like we met, we just started kicking it off. Saklik and then was kusasa boy. Kusasa pangibuya the next day sakaphetula qasha beno Ula Cabra no 5. Yo. The next day semanje. And then from that day I think we just all started spending time explore sashaya ingoma. So look sithi khona la besizoshaye like a joint. And then that's how we ended up making i-suitcase yamahit. Showcase. And then kanjani siseba abantu engikhuluma nabo babona bo ukuthi baphusha labantu. Isipani sashaya iswasiningi ngathi aspaneni bafethu. And then I don't think we plan to be friends. That's something that just happened. Automatically. Unkulunkulu uyaphila manje. Ndoda uphila inhlanhla ngempela le. Unbelievable. And manje yabo since nje ngisho namanje mangathinta 100 niggas ivese izobuya kanje just because of the relationship that I think we built over time. Or which year was this? From 2021 or? No, but it wasn't that long ago. Yeah. It's permanent. Suitcase ila inaqala khona uyisha uyaphuma ngo 2024. 2024. Yeah, 2023. Maybe end of 22 beginning of sakhumbula kahle nami. Kodwa like bengasiyi isikhathi esingako. Showcase. And then ngoba sekuthi manje besihlala like ndawana so isikhathi eside. So that made things easier. Yeah. Emva kwalokho kwaqhamuka Super Juluka. Baqhamuka no competition. Akula mina noKhala ngithi njengoba bosho sikhule together. Yeah. So since growing up nje besihlezi sithi fethu kumele sishaye collab. Manje it never made sense. Mhlambe mangidropa yabo sound lena ngiyakuyo angihambelani nalapho ngiyakhona. Direction. Looks like sketchan and then sayihlanganisa le project nayo cishe ingaphumi sesirelaxile sithi ndoda siyikhipha lento noma senzenjani. And then I think it was January mayiphumi because it looks pick back and forth since September. I think mina ngakhipha something September yena wakhipha October. Sisithole isikhathi sithanya sitrope ngoDecember ubani uzolalela izinto no one gcine sesiyikhipha nesekabayileyo. Yeah, ayifaya kakhulu nje abangifuna ungasho.